kufanele ibe lula lento. Leli icebo lethu. Mama Faith ubezorecord umdansi. Emrecord ekhuluma ephahluka ekhuluma ngayo yonke into ayenzayo. Ikakhulukazi ngoba uMama Faith usondelene kakhulu nondansi. Sigcine sathola ukuthi nomeya umbandakanya nayo yonke lento. Yonke into. Icebo lethu ugcine lisebenza okwesikhashana. Sesinawo mhlamba amahora ama-recording kantanzi ekhuluma. Kodwa Nkosi. Ntanzi wambamba uMama Faith. Benophinda bamthatha bamisa entabeni behlose ukumbulala. Bendadla ngafika ngesikhathi. Ma umzalayo. Sindisile Sanele. Utizeleze mbali. Awasekho lawo ma-recording. Alahlekile. Yonke into kade siyisebenzela isekho. Sanele. Sengibelelanga iqale khona. Anginalutho. Untanzi ungaphandle la ukhulekile. Baba wethu ubabile babulele uyena. Sengiyazi manje. Soqala ngabusha. Kanjani bani? Ngani? Sanele. Yini ngethemba? Nomndeni. Kabantwana nabo Sanele. Awukwazi ukulwa wedwa lembi. Cha. Ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya. Untanzi mehlo usukungigadla uyoqala khona ekhaya. Zanami sekhaya. Ngeke ngibala abasali bakho ngeke ngivumele lokho. Ngizokwenza bayibone nami lento engiyibonayo kwena. Wena ungamenzela lokho. Ukho ngingakwenzela kuwe. Ngiyabonga. Ndazama ngifanele. Usho ukuthi kumele ungilweleke. Uphila isikhathi eside. Size sinqobe lempi.